Izakhamuzi zaseTingo Park ezithukuthele ezigane unwabu ngenxa yokumiswa kwezinsiza ezifana nogesi nokuqoqwa kwemfucuza. And our issues has been about our services while I Tingo Park to say about restore electricity and other services like Melaran, and of which Meleswa Patale, so that the issue rental and everything about the ownership so si dealing outside other issues. Izakhamuzi zithi azisakwazi ugesi kusukela ngoNhlangulana wanyaka enye. It's quite much frustrating because our kids now, they can't do the homeworks in a proper way. There's no light. They came back to school and there is not anything that they could do. We can't even cook proper food because everything we have to do the gas and we're not used to that. Umasipala uthi ukuthunyelwa kwezinsiza kunqanyuliwe kulandela ukungafinyeleli isivumelwaneni nomphakathi ngodaba lokuhlala kulezi ndlu. Singumasipala sikhathe i-electricity ngoba basebenzisa izinsiza zakamasipala ebangazikhokheli kanti futhi abafuni ukungena kwi-agreement nomasipala ukuthi umasipala azi ukuthi ubani ohlelela phasi sibe nama-legal agreement nabo. Imeya yomasipala emalahleni ithi kuzoboyiswa ukuthunyelwa kwezinsiza uma befinyelele isivumelwaneni namalungu omphakathi.